Yabona nje mangabe lithi lelizwi omunye wampa amathalente awu5 omunye mabili omunye lilodwa alikhulumi nganoma ngabe yipi talent ngoba emhlabeni akona amatalente kodwa kusiwona wonke kaNkuluNkulu akhona impela nje maningi abantu banamatalente maningi abanye futhi benawo lamathalente abawasebenzisayo futhi abenza baduma abanye babe rich ngendlela ezimangalisa bamfuna ukumbona uNkulunkulu. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabanga. Ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message nje ngithi uJesu inkosi. Bawungabe uyaqala ukuhlangana le message yazi nje ukuthi la ekhaya sikhuluma ngomuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye sikhulumayo, siphethe indaba nje ezimnandi. Ake ngiqaleke nje ngokubonga abantu ngama comments abahlale bewaletha, ngama likes, ngokushare, ngokuthi niphinde nibukele nama advert. Ngiyanibonga kakhulu ngakho konke lokho. Ngiphinde nje futhi ngibonge ngabasupportayo nje financially nama channel members. Yebo kulula ke nje ukuba i-channel member uyajoina mawuqeda ukusubscribe kuvela futhi le button le ethi join. Ave kulula ukulandela nje lawo ma instructions akhona lapho, akuyona nento enzima kanti futhi nemali nje yokujoina akuyona into enzima kakhulu. Engakusho nje ukuthi wonke leyo mali engabe uba uyi-channel member unikela ngayo noma ngabe unikela ke mhlambe direct ebanking, engakusho nje ukuthi leyo mali iyasiza kakhulu ekuqhubezeleni lo msebenzi esiwenzayo. Awukho lula kodwa siyambonga uNkulunkulu nje ukuthi hayi cha yena uthwele futhi nje lokho yaqhubeka. Ake kungeneke endwabeni yethu yanamhlanje kuMatthew chapter 25 sifunde nje uverse 14 noverse 15. La khona isihloko sakhona sithi parable of the talents, umfanekiso wamathalente. uJesu ekhuluma this parable ethi verse 14, for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country. Umbuso wezulu ufana nendoda etravelayo noma ehambayo eya kwizwe elikude. Angithi manje uJesu weza la ekhuluma ngombuso wezulu. Mangakumbheke nje uJesu ivangeli lakhe likhuluma ngombuso wezulu, uchaza futhi ngombuso wezulu ukuthi kufana nje nendoda eya kwizwe elikude. Umbuso wezulu ufana nendoda eya kwizwe elikude ngoba uNkulunkulu wafike wawudala umhlaba, wadala nabantu, and silokhu nje siyaphila nje generation after generation la emhlabeni. Yabona nje kufana nje nokuthi nje ile ndoda lena nje yaya kwizwe elikude, but manje la wenza umfanekiso hayi ngezwe, hayi ngomhlaba, but ukhuluma ngombuso wezulu. Ekhulumani njalo ezama ukuchaza wona njalo lona ivangeli lombuso ukuthi yebo noma kuthiwa liyashunyayelwa leli ivangeli lombuso kodwa kuyoba nje sengazathi nje into ekude, nomnikazi wayo kuyoba sengazathi nje washiya nje kanjalo waya kwizwe kude nje mhlambe futhi waze wakhohlwa, kanti cha. Ithi ke siqhubezele, who called his own servants and delivered his goods to them. Obiza ingceku zakhe wayinikeza impahla yakhe. Wayibiza ingceku zakhe, and ngempela embusweni wezulu zikhona ingceku zakhe. Yona le ndoda athi uJesu umbuso wezulu ufana nendoda eya kwizwe kude. Le ndoda ke inengceko zayo, and kulezi ingceku zayo lezi unikezile impahla yakhe kuzona. Kusho ukuthi nje obenikezile nje impahla yakhe kuzona ukuthi ke manje njengoba yena eye kwizwe elikude, lezi ingceku ke lezi noma servants noma izisebenzi zona ke manje zibe zisala zisebenza njengoba yena eye kwizwe elikude, kodwa zona zobe zilokhu zikhona zenzani, zisebenza up until kuze kufike leso sikhathi leso ayobuya ngalo. But ake ngiqhubeke nje ngifunde la uverse 15. And to one he gave 5 talents. Angithi manje uneyingceko waseshiya ke manje impahla yakhe kulezi ingceko. Komunye wamnikeza amathalente awu5, to another 2, and to another 1, to each according to his own ability.
omunye nomunye umnikeze ngani ngokwamandla akhe noma ngokwa-ability yakhe, and immediately he went on a journey. Emva kwalokho wahamba-ke waya kuhambo lwakhe lolu athi umbuso wezulu ufana nendoda eya kwizwe likude. Lithini lelizwi? Lithi-ke lelizwi ey'ngcekwini zakhe uNkulunkulu, because le ndoda eya kwizwe likude nguyena uNkulunkulu, and yena futhi uNkulunkulu kukhona iy'ngceku zakhe ayinikezela amathalente, impahla yakhe. Lamathalente akulezi iy'ngceku impahla yakhe, akona amathalente abo laba, but impahla yale ndoda eya kwizwe likude. Omunye umnikeza 5, omunye umnikeza 2, omunye umnikeza 1, and-ke sonke njengoba siphila la emhlabeni sinikeziwe amathalente. Akekho onganikezwanga, akekho ze emhlabeni wangaphiwa lutho. Sonke sithema size emhlabeni seza siphiwe, and sonke siphathisiwe. Sonke njengoba silana nje emhlabeni sizele ukuzofulfilla ipurpose ethile noma ukuzokwenza umsebenzi othile kuphi embusweni. Yingakho sikhona siphila emhlabeni. Yazi nje ukuthi uma ngabe ukuthi uyaphila uyaphefumula uzwa le message ingoba vele une-purpose okufanele uzoyifulfilla. Mhlawumbe ngomunye wabaphiwa amathalente awu5, mhlawumbe ngomunye wabaphiwa amathalente amabili, mhlawumbe ngomunye wabaphiwe ithalente elilodwa. Kodwa lithi lelizwi omunye nomunye uNkulunkulu umnikeza ngokwe-ability yakhe, omunye nomunye umnikeza ngokwamandla akhe. Noma ngabe kuthiwa wena uthi unamandla amancane kangakanani, uNkulunkulu uyakunika ngokwamandla akho, ukuthi ngalawo amandla akho amancane khona nawe ozokwenza kuphi embusweni kaNkulunkulu. Ilona vangeli nje leli esilishumayelayo, ukuthi sonke siphiwe kahle kahle nje uma ngakubhekisise kahle, even nomuntu ongakholwa usuke ephiwe already. Umehluko ukuthi usuke engakakholwa. Bese kuzothi-ke manje uma ngabe sekholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwakhe, bese-ke manje lento ayekade iphiwe bese nayo iyaqala iyaphila, ngoba uma ngabe kuwukuthi akakakholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi, lento ayiphiwe kusengenzeka ibilokhu ikhona kuyena kodwa ibifile up until-ke manje azalwe kabusha. Mayezalwa kabusha konke kuba kusha, nezinto ebekade namathalente nemisebenzi uNkulunkulu ade ayibeke kuyena ebifile nayo iyaqala bese iyaphila. And uma ngabe seyiphila-ke manje bese umuntu eyasebenza asebenzele embusweni. Yabona nje uma ngabe lithi lelizwi omunye wampha amathalente awu5, omunye mabili, omunye lilodwa, alikhulumi nganoma ngabe yiphi ithalente, ngoba emhlabeni akhona amathalente kodwa kusiwona wonke kaNkulunkulu. Akhona impela nje maningi abantu banamathalente maningi, abanye futhi benawo lamathalente abawasebenzisayo futhi abenza baduma, abanye babe rich ngendlela ezimangalisa bamfuna ukumbona uNkulunkulu. Lokho kwenza ukuthi ubone ukuthi lelo talente akulona likaNkulunkulu, ngoba futhi alimdumisi uNkulunkulu. Once umuntu wathola ithalente aliphiwe ngukile ndoda njengoba efanisa nje uJesu ethi kufana nendoda eya kwizwe likude, and le ndoda siyazi ukuthi uNkulunkulu. Once umuntu wathola ithalente libuya kuNkulunkulu, loyo muntu uyodumisa uNkulunkulu ngalelo talente. Konke ayobe ekwenza uyobe edumisa uNkulunkulu ngalelo talente, ngoba manje kuyobe kuyithalente eliqhamuka kuNkulunkulu, okukaNkulunkulu kudumisa uNkulunkulu. Bese kuzothi okukwezwe okungesikhona kaNkulunkulu nakho futhi kudumisa izwe, akusikhonako kaNkulunkulu nakho konke lokho kubizwa ngokuthi kwamathalente. Kodwa-ke manje bese kubiza ukuthi umunye nomunye abheke isource yethalente analo, ukuthi isource yethalente lakho yiphi. Mhlawumbe isource yethalente lakho omubi, yingakho awumdumisi uNkulunkulu ngethalente lakho, kodwa is for your own selfish ambitions nje kuphela. Konke lokho kwenziwa ukuthi akuqhamuke kuNkulunkulu, okubuya kuNkulunkulu na kanjani kuzodumisa uNkulunkulu. Inhloso yami nje la ingalelizwi futhi
ukuthi ngizokwazisa umuntu because ngikhuluma kakhulu nje nomuntu osesindisiwe. Yebo ngiyakhuluma nongakasindisi ukuthi yazi ukuthi kufanele uzalwe kabusha, usindise, uconfess uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Lithi lelizwi uyakusindiswa, and manje uma ngabe sewusindiswa kula ke manje uyokwazi ke manje ukuthi ngoba usuzelwe kabusha yonke into yakho besizalwa kabusha. Uzalelwa kabusha kuphi? Embusweni kaNkulunkulu. Embusweni kaNkulunkulu kunomisebenzi yakhona yasembusweni, and leyo msebenzi njengoba bese ngishilo idumisa uNkulunkulu. Uma ngakubheka nje encwadini ka Ephesians chapter 4 verse 11 uyakhuluma uJesu lapho ngamathalente noma ama-gift awashiyile emhlabeni. Uyawabala nje uma ngabe eqala ukuthi abanye wabanikeza bababa apostoli, abanye wabanikeza bababa prophet, abanye kwababa avangeli, abanye kwababa elusi opastor, abanye kwababa afundisi teachers. And uma uya futhi encwadini ka 1 Corinthians chapter 12 ake siyibhekeke le ka 1 Corinthians chapter 12 uzozobona ukuthi omunye nomunye uphiwe, omunye nomunye uphathisiwe. 1 Corinthians chapter 12 uma ufunda uverse 28 iphiwo noma amathalente esiwaphiwayo swaphiwa ngubaba awombuso, hayi lawa adumisizwe kodwa awombuso. Uverse 28 lithi and God has appointed this in the church. Mangabe lithi and God has appointed this in the church alikhulumi nje ngebandla mhlawumbe elithile Soweto noma ngebandla elilodwa elithile endaweni ethile, kodwa likhuluma ngomzimba wonke kaKristu kumhlaba wonke jikelele, kuwo wonke umuntu othi uyakholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. First apostles, second prophets, third teachers, after that miracles. Kusho ukuthi abanye baphiwe ukwenza ama miracles, then gift of healings, abanye baphiwe iphiwo zokulapha, helps, abanye babasizi, administrations, varieties of tongues. Uma ubhekisisa kahle lencwadi le engiyifundayo la, sonke siphiwe, akekho mhlambe wena ungathi mina hey angiboni ukuthi ngiphiwe kuphi, kanti only to find out ukuthi uphiwe ukuthi nawe siza lapha nalapha. Uphiwe ubani? Uphiwa nguNkulunkulu. But nayi indaba engifuna ukuthi ke sibuye futhi siyibheke encwadini kaJohn. Encwadini kaJohn ku chapter 10 verse 9 ithi la kimi I am the door, kusho uJesu. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. Ake ngicacise le ndaba le. Ukuthi njengoba lithi lelizwi omunye wabapha amathalenta abawu5, omunye wabapha 2, omunye wabapha 1. Ukuze ukwazi ukuthi wena nawe uphiwe, mhlawumbe uphiwe 5 noma uphiwe 2 noma uphiwe 1. Njengoba bese ngishilo kokuqala kubiza ukuthi izalwa kabusha. Uzalwa kabusha kanjani? Ngokukholwa kuJesu Kristu. Once wakholwa kuJesu Kristu, kulake manje uzozithola ukuthi wena ungubani embusweni, noma unamathalenta amangaki, noma wena wazelana emhlabeni. But kubizani? Kubiza ukuthi umuntu akholwe kuJesu. Once umuntu wakholwa kuJesu ngokweqiniso, angisho mina lokukholwa lokhu kokuthi sikholelwe ukuthola izinto zezwe, sikholelwe ukuduma, but ukholwe ngoba ngempela uthi uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, ngoba ngempela usuhlukana nazo zonke ezinye izinto zezwe. Uthi ke njengoba ngiyifunda nje lana ku John 10 verse 9 uthi uJesu ke I am the door, ungumnyango. Uma ngabe ufuna ukuthola isipho sakho, uJesu yena self ungumnyango noma uyisango kwisipho sakho. Yingakho kufanele sithole yena, sikholwe kuye, and ungapheleli nje ekukholweni kuye, but lwela futhi ukuthi wazane naye uJesu Kristu. Yithi uma ngabe usukholwa kuyena, angithi manje umbuso wezulu ufana nendoda eyezweni elikude waseshiya impahla yakhe kwingceku zakhe. Manje na ke le ndoda njengoba iyezweni elikude yashiya
ilokhungana impahla yakhe, omunye wamupha futhi amathalente. Ake silweleni ukuthi ke manje sithole lenkosi, noma ake ngisho kanje, ake silweleni ke manje ukuthi sazane nalenkosi ephana ngamathalente. Musa nje kuphela nje ukuthi nje wena ujabulela ukuthi uyahamba esontweni, uyakhonza, kuphelele nje khona lapho kuphela. Lwela ukwazana nalenkosi yakho, lwela ukwazana nenkosi ephana ngamathalente, lwela ukuthi uyazi, wazane nayo, because once wayazi lenkosi, wazana nayo lenkosi, uzokuzazi kwawena ukuthi ungubani. Because abantu abaningi ngiyazi bayayibuza bathi kudala ngisonta, ngineminyaka ngisonta, ngisenkonzweni, kodwa mina angazi ukuthi ikuphi okufanele ngikwenze, mhlawumbe iliphi ithalente engiliphiwe. Ilula nje indaba, lwela ukwazana noJesu Kristu, musukwazana nabafundisi, musukwazana nesonto, musukulwela ukwazana nazo zonke ezinye izinto. Kuhle ukuthi siye emabandleni sokhonza, sihloniphe, senze konke okufanele, kodwa kakhulu lwela ukwazana nalenkosi ephana ngamathalente, ngoba once wayazi lenkosi, yabona nje once wazana noJesu, yabona ekuboneni yena uJesu Kristu, uzibona wena kuye, and wena mawuzibona kuye, kula ufika uzibone futhi nokuthi ungubani wena kuye. And once wazibona ukuthi ubani kuye, kula ufika uzithole khona futhi nokuthi wena wazelani ke la emhlabeni, bese uyaqala wenza lokhu owakuzela emhlabeni. Into ekhona alishunyayelwa ivangeli elithi yazana noJesu, lwela ukuthi wazane naye. Kuphela sishunyayezwa ivangeli elithi woza kuJesu bese uzothola izinto, kanti yiza kuJesu bese uzokwazana naye, ube ne-relationship, ube na this friendship naye. And once, njengoba ngisho, once wazana naye wambona, uzibona wena kuye, ubona yonke into. Ingakho ke lithi lelizwi leli kaJohn 10 verse 9 lithi I am the door. Once wazana naye uyothola nokuthi uJesu ngumnyango, bese ethi if anyone enters by me. Kungenwa kuphi la? Njengoba lithi if anyone enters by me, umuntu engena ngami. Kungenwa khona, angithi yena uyisango, kungenwa kuphi embusweni wakhe. If anyone enters by me, he will be saved. Uyakusindiswa. Ngiyabuya kulamazwi lawa athi he will be saved and will go in and out and find pasture. Uyokungena aphuma athola amadlelo. Malithi lelizwi leli he will be saved, alisho ukuthi uyakusindiswa lokho ukuthi thethelelwe izono, bese izono zakhe ke mase yithethelelwe bese yasindiswa. Kodwa lapha likhulunywa ngenye indaba, likhuluma ngomuntu la oyothuma ngabe esazana noJesu Kristu, wangena ngoJesu oyisango, uyothuma esengenile ezibona ukuthi ubani kuJesu, then that person uyakusindiswa ekuthenini ke manje angalokhu elandela igift abecabanga ukuthi ngekaNkulunkulu. Because abantu abaningi banama gift bacabanga ukuthi abuya kuNkulunkulu, abanye benza imisebenzi bacabanga ukuthi lemisebenzi abayenzayo kwakuwumsebenzi vele ababewuzele emhlabeni, abanye baze badlule emhlabeni becabanga ukuthi lemisebenzi abayenzayo kwakuyinto ababeyizele emhlabeni. And futhi bayenza kahle, ayinasona lemisebenzi bayenza kahle futhi bayiperfecta, kodwa that day wathola uJesu, wazana noJesu, wangena ngaye waba yisango, lithi lelizwi uyobe usuyasindiswa, ngoba ngaphakathi lapha mhlambe wena ubuzazi ukuthi mina ngiyi-security guard, ngabizela uba i-security guard elenza umsebenzi ngendlela eyiqiniso. And ke manje uyothi uma ngabe usungenile wayithola lapha ngaphakathi, uyothola ukuthi hayi man, angisilona nje kuphela i-security guard, noma ngisuyena nje uthisha, noma ngisuyena nje udokotela, noma ngisilona nje iphoyisa, kodwa kahle kahle ngiphiwe ezinye zezipho, njengoba nje kade ngiyifunda lapha yana encwadini ka1 Corinthians chapter 12.
uyobe usuthola ukuthi kahle kahle ngiphiwe futhi nanane ezinye zezipho okufanele ngizozenza all along bengiphila kwi-permissive will nje uNkulunkulu ebengivumela ukuthi angisebenze lo msebenzi until ngazane naye bese ngena kwi-perfect will. That time usungena kwi-perfect will kungalesi sikhathi ususindiswa ekungazini ukuthi ithalente lakho bekuyiliphi. Manje usuqala uthola ithalente lakho ukuthi kanti nali ithalente lami. Kusho ukuthi ke manje uyasindiswa ekuthenini ubungazi all along ukuthi wena ubani kuNkulunkulu. Bese ke manje usuyaqala usuyazazi ukuthi wena ungubani. That's why lelizwi lithi uyakungena yena uyisango and umuntu mangabe ngena ngaye uyakusindisa uyakuyithola ukuthi ubani and he will go in and out and find pasture. Uyakungena aphume athola amadlelo. Malisho kanjalo lesho ukuthi uyafika ungene lapha embusweni. Uyothuma uphume yobusuzazi ukuthi wena ubani wazelani kulombuso kaNkuluNkulu. Uyobe ususindisiwe wasindiswa ngesikhathi uconfess uJesu izono zakho zathethelelwa wasindiswa lapho but manje ususindiswa manje kule permissive will obulokho uyiphila all along usungena kwi-perfect will and le perfect will ithi ke manje omunye uphiwe 5 omunye uphiwe 2 omunye uphiwe 1 but according to omunye nomunye ngokwe-ability yakhe. Kusho ukuthi omunye nomunye uphiwe ngokwe-ability yakhe but uyokuthola kanjani konke lokho musukuba umsonti yazana noJesu sondelana noJesu Kristu. Le ndaba lena nje ngisafundela amavesi amabili la kuMatthew 25 sisazophinde nje siyiqhube ngomusa kaNkuluNkulu ngokuholwa kaNkuluNkulu. Okwamanje nje bengizokuhlebela nje ukuthi nawe une part enkulu ozoyidlala la emhlabeni embusweni kaNkuluNkulu but udinga uJesu oyisango ukuzazi ukuthi ubani. Ngaphandle kaJesu ngeke uzuzazi ukuthi ubani. Ungazogcina ulokhu ube umsonti nje uzuyongena ethuneni until uzithole uJesu ozokwenza ukuthi uzazi ukuthi by the way ngazela lokho. Njengoba bese ngishila amanye amathalente sicabanga ukuthi abuya kuNkulunkulu kanti amanye amathalente nje awezwe nje awabuyi even na kuNkulunkulu. Akukhona okukaNkulunkulu and okukaNkulunkulu kudumisa uNkulunkulu. Gama lami ngumduduzi ngokashabanga siphinde sihlangane kwivideo elandelayo ngomusa kaNkuluNkulu siyiqhubeka ke le ndaba siya phambili. Okwamanje bengifuna ukuveza komunye nomunye unenjongo enhle ngawo uNkulunkulu kodwa buyisana noJesu more than before ukuze uzozazi ukuthi ungubani.